Kuthiwa udinwe uganunwabo uNgizwe Mchunu ke laphana ke, kusho ke utekisi ke igidangoma ke likaMthandeni ke umfoka Manqele ke laphana ke, eposta ke ekhasini lakhe ke laphana ke. Asazi ke ukuthi ke bamthinte ngani ke uNgizwe Mchunu, kodwa ke okuhle ke bafowethu ke ngalomcimbi ke kaThibela ke ukudwendwe lakhe ke laphana ke, ukuthi ke uMacingwane ke ukwazile ke ukuthi ayoseka ke insizwa ke laphana ke yangakubo ke laphana ke, yena ke uThibela ke igidangoma ke likaKhuzane ke, njengoba ke ekwazile ke ukuthi afike ke laphana ke ngesizotha njengeqhawe ke, afike futhi ke abe khona ke kulowa mcimbi ke wangakubo ke laphana ke. Abantu abaningi ke bashayela ihlombe ke senzo sikaNgizwe Mchunu ke, yize ke noma utekisi ke laphana ke sebhutshuza indaba ke zokuthi ke lidinwe liyaqhuma ichunu ke laphana ke. Angazi ukuthi ubani lo okuthiwa ke uliphushe kabuhlungu ke, lavele ke laphendula ke ngamagama ke azwayo ke ukuthi liyawasebenzisa ke melidiniwe ke laphana ke. Sikhuluma ke ngayo ke uNgizwe Mchunu ke laphana ke, insizwa ke laphana ke ethi iwumongameli ke wamabhinca. Bafowethu, njengoba ngikuthembisile ukuthi ngizokuthatha ngikubeke ke ngikunike khona ke, njengoba kunjalo ke, insizwa ke eziningi ke seyipostile nasemakhasini azo ke laphana ke, zibonga ukuthi cha, kuhambeke kahle ke, zabuya futhi iphephile ke laphana ke, kwabamnandi ke, zashiya futhi umcimbi ke usaqhubeka ke laphana ke, okuyinto bafowethu enhle kakhulu. Ngikholwa ukuthi ke lesi senzo ke sikaThibela ke wegidangoma likaKhuzane ke sizogqugquzela kakhulu ke emacikweni kamaskandi ke nensizwa ke esagida ingoma ke, ukuthi cha bafowethu, nakhona la kumagida song ke kuyenzeka kwenzeke ngempela ke empilweni ke uma nje uyimisele ngento. Futhi kuzogqugquzela namaqhawe akhona endimeni okuthola ukuthi anawo amandla ke, kodwa isikhathi ke sokwenza into enjengalesi ke bengakabi naso, azobona ukuthi cha, izinto lezi ezibalulekile empilweni uma uwumuntu, inqobo nje mususithathile ke isinqumo. Nanti ichunu kuthiwa lidinwe liyafa ke laphana ke, baliphushile ke lavele lacasuka kakhulu kunaqala. UNgizwe Mchunu esikhuluma ngaye bafowethu, babongile abantu ukuthi ubonakalile emcimbini ke kaThibela. Bafowethu, ilezo.